ingithinta ithi besisenkonzweni kwavele kwashumayela umuntu wasithethisa wasibuza ukuthi asingane ekhaya leMphefumulo. Uthi ngaxaka ukuthi usithethiselani ngoba angikhumbuli kufika umuntu esithethisa ukuthi ubaba nje bekade esegibisile asile ngane. Kodwa manje uyasithethisa. Uthi angazi noma le ndlela asithethisela yona kusayiyona kaNkulunkulu. Ngiyakhumbula ngonyaka odlule kade sihambile iNkosi yamaNazaretha yayibuye eMozambique. Isonto elilandelayo kwaba isonto elilodwa lapha esibonisweni kokombazini. Sasiye khona nabo bomsombulu abasema ngemoto yaseKhaya. Uma sifika lapha iNkosi mayisiyenza inkonzo yasemini. Yathetha kakhulu. Ithetha ngokuthi amaNazaretha kade ihambile iye eMozambique awazanga iphelezele. Kakhulu yaze yaphela inkonzo baba ethetha. Ethi nenziwa yini ningihambise ngedwa. Wazi wathetha ngendaba yevideo khona ivideo yomama ekade trenda la. Ukuthi kwathiwa maseke savuma uShembe wawela iborder. Ngeke siphinde simthola. Uthi nizwa ngonkosikazi. Ngiyanitshela ukuthi asambeni aningiphelezeli. Kade vale isikhumbuzo egibisila kade sikhona nabanye. Wathi ngiyacela ningiphelezele. Wathi mhla ka-22 ngiyaphuma ngeSwazini. Akekho umuntu ozwa kuthi uhambe ethethisa abantu ethani ingane la kusho khona uShembe. Kodwa abantu bangena zonke inkalo bathi aningaya ekhaya leMphefumulo. Anikayi nhleli nenzani. Abantu bakini nithi bazodlana. Niyazi ukuthi abantu bakini babahleze ekhaya leMphefumulo. Angazi mhlambe laba baseThekwini bayabazoyazi lento. Ukuthi ngempela abantu basemakithi kade izolo behlele esandleni sikaShembe kuthiwa namhlanje ngenhlanhla yami ke eMaNazaretha uNkulunkulu yangimeme endaweni la ekhanda lokukhola kusokukhona khona inkosi eMaNazaretha. Uma kuphuma inkonzo noma yasekuseni uma umvangeli wenkosi umdlule memeza uyayetha abantu abahamba eoffice bayothatha amathikithi abantu abangasekho ngoba emini bazoya uNkulunkulu beyothula imithwalo behambisa abantu basemakubo bangasekho kuNkulunkulu ebuhleni. Kwakumhla ka-31 December 2017 uNyazi LweZulu lwalwe lapha kaMasho esikhumbuzweni. Ngoba kufuna abantu manje abashumayelayo bashumayela iqiniso bangashumayezi kwedusa abantu. Ithi inyanga yezulu umuntu mayizokhumbula abantu bakuba eMaNazaretha ungalokothi wenza umsebenzi uma ulandela mina ungazange udlule kuleli tafula. Namhlanje asakhonjwe etafuleni sesikhonjwa kwezinye indawo. Ushamba angashongo njalo. Uthi ke lo uNkulunkulu wasebuhleni uNyazi LweZulu ngizoqala ngekhulume embili ezakhuluma phambi kokuthi khuluma inkosi yamaNazaretha. Kwakhuluma umshumayeli uMajiya walapha esikhumbuzweni. Uthi umshumayeli uMajiya inkosi yamakhosi Nyazi LweZulu ngiyabonga ngoba namhlanje bekade ungithumile kulomuzi wasesikhumbuzweni kulomuzi wakaMashu. Wathi angitshele amabandla akaMashu sakhe indlu enhle yesonto uyoyisebenzisa mhla ufika la ekhaya. Uthi abantu abaningi bekade bengiphikisa bengisola bethi angithunyiwe uwe. Uthi namhlanje wena uzoba ufakazi wami ukuthi ngempela ubukade ungithumile. Uma iseqede kwase kukhuluma uMavundla umkhuzi wamasosha iMK walapha ngakithi eMaritzburg wawakhe kaNyamazana. Uthi inkosi Nyazi LweZulu siyabonga. Uthi uhulumeni esasimsebenzela esasimfela silwela lelizwe akasinakile usilahlile. Uthi asisebenzi. Uthi kodwa izimo ezibhlungu ezayikade zisehlela ngesikhathi silwela lelizwe kunabafowethu abafa ngaphandle nangaphakathi kwezwe koTanzania koAngola koNamibia wabala amazwe aseAfrika. Wathi abaningi ababuyanga abenzelwe lutho. Uthi abanye ukufa kwabo kusezandleni zethu ngoba sasima sasilinyaziwe lapho abanye sibaqedele thina. Uthi ke Nkosi Nyazi LweZulu yonke leyo mthwalo isembethe. Uthi mawubabheka abanye bethu ngathi amakhanda abaphambene ngenxa yalezo zimo. Uthi kodwa akekho omunye umkhululo osikhumbulile uwe kuphela.
namhlanje usakhele lolusuku lalimenyezela umhlaba wonke laliphethwe uhulumeni wesifundazwe saseKwaZulu Natal owayese uprime ngaleso sikhathi kwaku umchunu uWillis uzikalala wayese unobhala ngesikhathi weANC babe khona kwakubhala emaphepheni ukuthi uShembe uyogeza amasosha nase lisukuma uthando lethu evakale sikhuluma kwasukuma uNyazi LweZulu uthi uNkulunkulu wakithi ebuhleni ngiyabonga majiya nababandla kaMashu ukuthi ningakhele lendlu yesonto uthi ke lababantu nanikade nikhala ngabo ababe amasosha nababelela lelizwe abafa abangenzelwa lutho abangenamakhaya abakhale eintabeni wamhlanje sengibaqoqile kusho uNkulunkulu kwazi ukwenza izinto eNazaretha wathi sengibaqoqile wathi ngizobafaka phakathi kulendlu wathi ngizobageza njengoba nizonigeza ngizobasebafaka kulendlu bazohlala kuyona uthi kodwa nina majiya lendlu nizoyisebenzisa njengezindlu zonke zamasonto wayiseyiqamba igama wathi ikhaya leMphefumulo wayise ethi uma imndeni yabo isibakhumbula ayisiyohamba idinga imndeni yabo isiyoza la ifike ibathathe ngosiko lesintu ibase emakhaya abo iyobenzele kube efuna ukubenzela kona akashongo ukuthi amaNazaretha sengiyawasusa kumina sengingaphungulele isikhumbuzo nakazange ngasho amaNazaretha noma abantu bakushumayela kodwa umnikazi uma abantu befisa ubufakazi abahambe bayothenga amakhasi lokho kokushuthwayo manje kuyashuthwa kuphuma amakhumbi ngikhuluma indaba ukuthi amakhumbi abalwayo njengoba siwabona lapha eThawini ke ngithi mina hawu lesikhumbuzo ke saze sanenhlanhla sihanje labantu baseMaritzburg abangaka amakhumbi amathathu kuphethe umbondo uyazi yonke into engashongo leso into eniyenziwe kuphethe ukudla malayisi yini ngithi mina hawu kwenza umbondo phela abantu bazi ukuthi umbondo bawenza uShembe mangabe ngakubo kuphela abazi ukuthi kufuna bawuse nje kuShembe la ekhona ngithi mina hayi futhi engabe bani ohlele lento sakusuka omunye uza kuthina emotweni uthi bafethu sihamba nani ngithi mina hayi sihamba nani ngithi kabe siyaphi mfowethu uthi hayi siya lapha phela ekhaya leMphefumulo la uShembe bathi asiye khona ngimuphi uShembe njengoba nini kanje kanti kuShembe la siya khona bathi uthi Muthwa wazi wena ngwaka Muthwa mina sibonga Muthwa wazi wena into lapha kugcwala amabhasi bakhokheli bashumayeli babafangeli kuyenza ngelibandlu phela kaMashu kusenanda ebuhleni kusenanda kuba nemhlangano ibhekane kanje okaShembe nomuntu usuke nawe uyeduze kaShembe kodwa wena ukhonza uphungela imnandi ake sithi ke iqinisiwe ke makuthiwa vele abantu abadala basekho kuShembe sebelapha kodwa usungaya kubona ngamhla uShembe biza umkhosi wesikhumbuzo senkosi eyakulanda hayi sengiphoxile nje basengikhulume kanje ngoba ngikhuluma into eyisithandwa sabantu kodwa nami ngikhuluma engakuzwayo uma ngeduka bangcwele ngiyongilungisa inkosi ibuseni kuzwile